Siyabingelela nebazalwane egameni likaJesu. Baba wethu, presiding bishop awushoyo. Njengebandla lesithembulo leyo sekade sakhambela masithola ke lesimemo sangamholi baba uNkulunkulu sathi cha. Sizofika njengebandla nathi sizothi nje angene kahle emshadweni. Ilokho nje umholi sikulethile nokuthi ke bazalwane sibandla leConservation Ministries siyathanda kakhulu bazalwane ukuthi sakhelane nabafowethu sakhe futhi nobudlelwano okuwukuthi kubalulekile ke lokho kwenzela ukuthi noma ngayinini bangakuthi nje ngifika noma ngale spread ngazi ukuthi hayi ukhona wakithi la ngingene. Ilokho nje bazalwane usilethile akukho kubi sizopha nje ngesihle. Amen.
3,510. 3,510.